Ngicela ukuthi ngamukele as well i-guest yethu esihlonipha kakhulu ubaba ubhuti Muzi Duma odume kakhulu ngelikaVuka Africa TV ku-YouTube khona naku-TikTok ukhona. So uyena-ke sinaye namhlanje ukuba azosicobelela ngolwazi la sibheka khona ukuhlobana komuntu nemvelo. Ngabe umuntu uhlobene kanjani nemvelo? Mekuthiwa umuntu uyimvelo kusuyokushiwona. Sizobheka konke lokho namhlanje. Sizokhuluma nje indaba ejule kakhulu, ijulileke leya namhlanje. Ijule kakhulu ngoba ithinta umuntu nemvelo. Baba Mr. Duma, siyakwamukela namhlanje eklasini namhlanje. Ninjani baba? Ngiyabingelela, ngiyaphila mfethu ninjani? Ngibingelele wonke umuntu nje egroupini nalapha kwi-meeting sisonke. Cha, siyinto eyodwa manje, siyabonga nokuhlangana nje ukuthi sibe ndawonye. Umdali isivikelile, wasibheka, wasisingatha, bengekona ukuthanda kwethu kodwa bekuwumusa wakhe. Siyabonga nje. Cha, ngiyabingelela nami, ngiyaphinde ngiyavuma futhi mhlonishwa. Ngiyabonga ukunginikeza intambo. Njengoba sewuchazile ukuthi i-topic yanamhlanje i-sensitive kakhulu because ithinta into esiyiyona kodwa esifihlelwe thina ukuthi siyiyona ngoba ithinta imvelo, hamba iziyothinta futhi nemvelaphi yethu ukuthi thina singobani, siqhamukaphi njengoba silana kulomhlaba. So kuningi-ke kwenziwe safihlelwa kona nokuhlanazeliwe abacindezeli ukuze singazazi ukuthi thina singobani. Uyabona-ke uma ingane uyifihlele abazali bayo, leyo ngane usuke ufana ukuthi uyibulele. Yileyo nto abayenza kuthina ngokungasifundisi ngathi ukuthi singobani, imfundiso zeqiniso basinikeze okwabo. Bebenzela kona vele ukusithumba ekuthenini singazazi ukuthi singobani. Khumbula phela emaklasini adlulile sike sawaveza amandla emvelo nokuthi okhokho bethu ngale nkathi besakwazi ukuxhumana nemvelo babe namandla angakanani. So yiwona amandla babewabulala-ke ukusisusa kuwona. Namhlanje-ke sizobeke siqale nje ngokujula ngemvelaphi yabantu ukuthi abantu baqhamuka kephi ngoba iyona nkinga esibhekene nayo yokuthi azizazi nanokuthi sivelaphi. Ngoba umlando wasifundiswa ukuthi thina sakhiwa indoda yomlungu, yaye siyasiphefumulela, nakhona futhi kuvela uAdam noEva abelungu, kuthiwa sina siyinzalo yabantu ababelungu, abantu bokuqala. Nakhona futhi kuvela amanye amazwe, ayithintwa nje indaba yase-Afrika. Yabo bakha nje umlando wabo ongelona iqiniso sizwe sakithi. Namhlanje-ke abantu bakithi sizobamangaza-ke ngoba sizoveza zonke imfihlo ukuthi singobani nokuthi basidukise kanjani. Njengenhlala yenza-ke konke esikwenzayo siyake sikuprove. NeBhayibheli nalo sizolithinta ngoba sesasho sathi lapha eBhayibhelini sidukisiwe kakhulu ngemvelaphi yethu. Kodwa-ke at the same time futhi liyakwazi ukukunika iqiniso kokunye ngoba phela abantu baqhamuka emanzini ngomlando wethu wale Africa and futhi abantu baqala lana eAfrica, especially lapha e-Ethiopia, kodwa abantu baqala ngalana-ke nomhlaba waqala ngala South Africa to Ethiopia, ila kwaqala khona umhlaba. Abantu bokuqala babeku kwakuabantu abamnyama. Ngizocela ukuthi ungifundele qala sikuveze lokho eBhayibhelini, siqale sidlule lapho kwi-foundation yethu yanamhlanje. Nakhona futhi ngifuna ukuvezela abantu ukuthi sikhele sikangakanani njengesizwe ngoba ezinye zezinto zibhaliwe phansi kodwa thina asiqondi ngenxa yokuthi nathi sibuye singanaki. Ngoba if ubhekisisa kahle uzomfundela incwadi lapha yana kuGenesis 2 ivesi lika 7 ngale nkathi umdali akha abantu ukuthi bakhelwa kephi abantu. Uzohamba ke wehle njalo uzuyofika nalenza khona imfula ngoba ileso babamba khona ukuthi le mfula ikephi lekukhulunywa ngawo le eBhayibhelini ngoba iqiniso thina siyalazi ukuthi abantu baqala ngalana eAfrica and futhi abantu baqhamuka kwimvelo, baqhamuka emanzini, abaqhamuke endodeni yomlungu. Nabo futhi eBhayibhelini bakubhalile lokho ukuthi umhlaba waqala ngala eAfrica nabantu nemfula yonke into
kodwa sizoqale sifunde iBhayibheli sibavezele abantu kuqala ukuthi yonke into abelungu abakudukisa ngayo basuke beyibhalile kodwa bese betwista umlando. So sizoprova ke njengamanje ukuthi abelungu batwiste umlando wethu ngencwadi yeBhayibheli. Sizothatha yona impela lesi story sabi sakhe wayibona besidukisa ngazo, kodwa thina sifuna ukuthola imfihlo ukuthi ngale nkathi umdali akha ilento lena imfula wakhuluma ngamaphi amazwe. Khumbula ukuthi emasontweni adlule behlezi sikhuluma njalo ngeKhushi la eBhayibhelini ukuthi baphambanisa amagama. Sizozama ke ukuthi siphinde siveze lo mfihlakalo ke ekanjalo futhi ezokwazi ukuthi ivezele abantu ukuthi wonke lo mlando enitsheno ukuthi owabelungu wawenzeka eEurope Adam noEva umlando wakhiwe, kodwa ngokomlando weBhayibheli lona uqobo lizozisholo lona mase khulunywa ngemfula ukuthi umdali lemfula eyakha wayekade eyakha kuliphizwe. Sizobe sesuchaza kahle kumlando ngemvelaphi yethu eqhamuka emanzini, hayi le yabo umlando esakhelwa ibona. Kodwa ngifuna siqale sidlule kule ncwadi kuqala, uzongifundela nje mhlonishwa mase ukuthi usewuyitholile le ncwadi. uGenesis 2 uzoqala laphayana evesini ka7 uzokwehla njalo. Uzoyifunda nje wehle njalo kuzoba kuwena muthanda futhi ungathatha uverse 7 bese usuyothatha naleli verse la akha khona imfula, ngoba esikujahe kakhulu ila akha khona imfula ngoba ayashiwa amazwe ukuthi aqala kanjani yonke lo ilaso verse babambe khona. So intambo ngizoyibeka kuwena ngawuthatha uverse 7 wehlele lesa esakha khona umfula, kodwa uma ukuthi awunqeni ungayifunda futhi yonke kuzoba kuwena. Okay, no problem. Ngizoyifunda yonke. Kwase kupheleliswa izulu nomhlaba kanye nombuthano wakho wonke. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile. Waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke abeyenzile. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa, ngokuba ngalolo suku waphumula emisebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu. Wayenza lokhu kungumlando wokudalwa kwezulu nomhlaba ekudalweni kwakho mhla uJehova uNkulunkulu ewenza umhlaba nezulu. Kwakungakabikho sihlahla endle nemifino yayingakamili emhlabathini, ngokuba uJehova uNkulunkulu wayengakanisi imvula emhlabeni. Kungakabikho umuntu wokulima umhlabathi, kepha kwenyuka inkungu ivela emhlabathini yanisela ubuso bonke bomhlaba. Sesikuverse 7. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Nayo inkinga la bathini bona bathi bona uJehova wabumba umuntu ngomhlabathi. La sisaselokhu umlando wabo lo, sikhumbule njalo tho wabo asikafiki owethu wangampela kusho bona. Siqhubekeke. Waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Verse 8. uJehova uNkulunkulu watshala insimu eEden ngasempumalanga. Kuthiwa watshala insimu kephi? Ngasempumalanga. Qala ku-underline lokho, ngasempumalanga. Umbuzo ukuthi liphuma ngakephi ilanga, ikephi impumalanga? Liphuma ngakephi ilanga uma usuku libuka nje liphuma ilanga? Okokuqala lokho. Asiqhubeke. Wambeka khona umuntu amenzileyo. uJehova uNkulunkulu wahlumisa emhlabathini imithi yonke ebukekayo, emihle edliwayo, nomuthi wokuphila phakathi nensimu, nomuthi wokwazi okuhle nokubi.
E-Eden kwavela umfula owamanzisa insimu, wahlukana khona waba yizimbaxa ezine. Eyokuqala inegama lokuthi iPhishoni, yiyo ezungeza izwe lonke laseHavila lapho kukhona igolide. Lihle igolide lalelozwe. Kukhona nenhlaka yeBedola netshe leShohamu lapho. Phela bephinde be-underline futhi abantu uthiwani kwakukhonani igolide. Akuphindeke futhi uyibuze wena ukuthi iyiphi indawo emhlabeni enegolide. Nali iBhayibheli lithi kulo ndaba inkathi uNkulunkulu ezimfula kwakhona igolide, kwaba khona igolide. Lilephi igolide emhlabeni? Qhubeka nalo, izoyivelela yona impendulo. Igama leyesibili lingigihoni, yiyo ezungeza lonke izwe laseKhushi. Nazo-ke asesiqedile kuthiwa yiyo yonke ezungeza izwe laseKhushi. Kombe kulamasonto adlula sathi yini Khushi masikhuluma ngeKhushi eBhayibhelini. Iliphi leli gama elaphanjaniswa? Ngiyacela futhi singasho thina hamba uyofunda iKing James Version bese usuthatha leli verse kuphela ubavezele ukuthi yini. Siyazi ukuthi Ethiopia leyo, kodwa sesiyenzela njengenhlala yenza ngoba khona mhlawumbe ufikayo namhlanje ongeke azazi ukuthi iKhushi eBhayibhelini Ethiopia abaphambanisa amagama. Kodwa ke awukuthathe leli verse ubuke lapho bese uyibhala iKing James Version, iyona ezoyishola ukuthi yonke lento ekukhulunywa ngayo kukhulunywa lana ngomlando owawula eAfrica eEthiopia. Zocela ukuthi ungenzele nje lokho uveze nje kuphela leli verse bebone ukuthi la kukhulunywa yonke lento ekhulunywayo iBhayibheli yayingenzeki kwamanye amazwe, kodwa kukhulunywa ngegolide hamba bese kuyaveza kushiwo ukuthi iyo yonke ezungeze izwe laseKhushi okuyi-Ethiopia, okusho lonke lo mlando okukhulunywa ngayo eBhayibhelini into eyayenzeka lana eAfrica la. Njoba sengishilo mina ukuthi ngokweqiniso abantu baqala eSouthern Africa to Ethiopia, nakhona futhi bebeqhamuka emanzini ngokwemvelo, hayi ngokwestori sabo lisabashoyo. So into abayenzile bona benze nje, bathathe umlando wethu bahamba bayophendukezela eEurope, base bewufaka izitori njengoba namhlanje bona basifundisa ukuthi kunomuntu okuthiwa uAdam sakhelwa le nganekwana abasinikeze wona. Namhlanje ke sizobaqeda kaMasiphosiso okoqala umuntu wakithi okufanele akumake lokho lesesikushilo manje. Bangakanani abantu sizwe sakithi abayitshela ukuthi abantu bakhelwa kwamanye amazwe kwakuwabelungu, kanti kuvela lana eBhayibhelini kuvela ini iKhushi o Ethiopia, ngoba bebazi ukuthi vele bona baphambanisa amagama. Sesiyawazi amagama abawaphambanise kanjani manje sekulula ukwabamba. So yonke lento esuke ikhulunywa lapha yana usuke ekukhulunywa ngani, usuke kukhulunywa ngomlando wala eAfrica, kodwa owantshontshwa usuyiswa lapha yana eEurope manje. Angani yabo uma usubuya ngala ngakuthina sewubuya sengathi kwako wabelungu owakwamanye amazwe, usubuya nestory sabo esasikhandwe yibona esingakaze futhi sabakhona, esakhiwa yibona le Rome bezosicolonize ngaso bengafuni sazi iqiniso. Yonke into esiyiphethe lana sizobe sibavezela ubufakazi yonke into abantu. Uma uqeda ukufunda lapha kune video engizowasenda la khona izokhuluma leyo video, ngocela ukuthi ungidlalele wona. Le ekhuluma khona ngemfula njengoba kade abantu sibafundele eBhayibhelini imfula. Ngokwegeography ke manje ngokweqiniso ukuthi leyo mfula ibanjwe kephi, ngoba phela yafike yabanjwa lana eSouthern Africa to Ethiopia. Le mfula okukhulunywa ngayo le eBhayibhelini ayikho enye indawo enaleyo wamfula loyana. Ngicela ukuthi ungidlalele futhi lawo ma video lawo akanjalo, ngizowalokhuza uzowabona nje ufike ungidlalele wona ku screen sakho. Eden, watered garden, and from there it divided into 4 river heads. Now, it don't say what the name of this river is, but it just says a river divided into 4 river heads. That's what the Bible says. So in this video, we're gonna, debunk all of that. Now, here is the name of the rivers that the Bible says. Tigris, Euphrates, Pishon, Gihon. That's the name of the 4 river heads that this mysterious river. Now, there are similar 4 splits
river splits in southern Africa. Now, these are the name of the big river. The main river was Mzimvubu River, and then it divided into Mzintava, Kinera, Tena, and Tsitsa River. Those are the 4 rivers it divided into, and it comes from a place called Patsanjans. Here's another view of it. So this is the Patsanjans place. We're gonna examine it, and you can, see what kind of a place this is. Might this be really Eden Rivers? You decide for yourself. Because this place where it comes from, this Patsanjans, it's a place full of all kind of trees, the vegetation, everything is just out there. It's like a garden full of a lot of trees. Here's a zoomed out version of it. So where you can see all these rivers coming from this Patsanjans, going up to, because the Bible says the first river, the Pishon, goes to a land of gold, and the next one, Kehon, go to Ethiopia, land of Cush, and the third one is the Tigris, go to land of Asher, which I'm not sure what land of Asher is, but it says it's full of sand dunes. And I know sand dunes are in Tanzania and those kind of places. And then the fourth river is Euphrates. So let's examine really closer this Patsanjans. What kind of a place this Patsanjans is? There it is at the bottom there. So it's really full of a lot of trees, fruit trees, and if you go over there, I've been there, and let's examine really closer. I've been there, and I know a lot of, you just walk around, you see a whole lot of trees, and these trees are just wild there, are just wild, waiting for and you can access all this fruit. You go there, you see fruit, you can pick if you want. They're just everywhere. You can see all these people walking around. And some of it is just wild fruit you can't eat, but a lot of them is just like bananas and stuff. It's just fruits everywhere. It's just there. Available for everybody. So it's a place that you can think it's a garden. There it is, So you can, think about it. You found, I can say, congratulations, you found Eden. Right. Have made a grand Ividiyo ke lawa kade edlala njengamanje eyokuqala iyona evezile ngemfula bechaza lento ade nginichazela yona bengifuna ingashiwo yimina ngedwa yize noma nginikhombisile ufakazi bayo kodwa bengifuna nibone ukuthi lento lena ayishiwo yimina kuphela kusuka abantu le Europe beze la eSouth Africa bezothatha umlando wangampela bewushuthe benze izinto eziningi bahambe nawo thina sihleli nomlando wangampela lana asazi lutho ngawo sifundiswa ngezinto zase Europe so bengifuna ukunivezela nje ufakazi njengoba nibonile lapha yana kukhulunywa ngalezi zinto ukuthi yonke lento efundiswa abantu emhlabeni lokukhulunywa ngokuthi abantu baqala kwakwabelungu ayikho yonke lento la eSouth Africa njengoba kade ubona ubenza lobufakazi kade ngivele ngininikeza kona leya video leyokuqala bese sekuzoba khona ivideo enye ebiveza amathambo cathi bayibonile nabantu abama homo sapien mangithi abantu abama homo sapien abantu abayimfene yelo video lebawabonile yonke lento engikhuluma ngayo ngikhuluma ngento ekhona lana kwi-museum le Cape Town mangase ugibele uhambe eCape Town uzofika uyibone zonke lezi zinto zikhona zigciniwe kuukuthi kuphela asifundiswa lutho ngazo enye ivideo ikhulume ngeMpumalanga ngitheni ngale nkathi ade ngifunda incwadi yeBhayibheli ngikhulume ngeMpumalanga ukuthi kumakeni ke lokuthi kukhulunywa ngeMpumalanga so le enye ibiproof ukuthi lento yeMpumalanga ilanga liphuma ngala eSouthern Africa yingakho sinale civilization ebizwa ngokuthiwa iAdam's calendar nakhona futhi akusiyona iAdam's calendar njengoba bona bethi uAdam angani le story sabo somuntu oqala no asinaso lesa story thina le eAfrica yinzalo yelanga hayi ukuthi Adam's calendar nakhona bekuphambanisa umlando ngoba umlando bese bewuphambanisile bona ngithi bese benza sengathi thina siqhamuke endodeni yomlungu eyabumba abantu yakho Adam no Eve umlungu yonke lwamlando abasakhele wona ongelona iqiniso nanti iqiniso liyavela manje
kuvela amathambo amadala ukuthi ayikade enjani ngoba kuvela ama-homo sapiens. Iwona mlando esiwuchaza-ke namhlanje ukuthi abantu baqhamuka kanjani emanzini, makhulunywa ngokuthi abantu baqhamuka emanzini. Sizobe sichaza lo mlando kanjalo-ke nokuthi uma kuthiwa abantu baqala ngala eSouthern Africa, yonke lento esifundiswa yona kuthiwa umuntu owabunjwa ngomhlabathi kodwa waba umlungu. Uma sekuthiwa nawe uyajula umbumba kanjani umuntu ngomhlabathi bese ba umlungu? Uma uthatha manje umhlabathi ubumba kuphuma ibala elinjani elimnyama, still waksa umlando othi nawe masujula ubone ayikho lento abasifundisa yona. Basifundisa umlando ongelona iqiniso. So ziningi izitori abazakhiwe abazakhile ezingelona iqiniso ngoba bebelwa nokufihla abantu ukuthi abantu baqhamuka kwimvelo. Siyimvelo thina. Saqhamuka kephi? Saqhamuka emanzini. Mase kuthiwa sekuyajula ngomuntu. Abantu baqhamuka emanzini sizwe sakithi. Amanzi ayisisekelo sayo yonke into ekhona emhlabeni. Amanzi. Ngeke ngilinganiseke lento lena kanjena. Uma uthatha manje amanzi uwabeka ahlala isikhathi eside, ubona kuqhamuka izinto eziwonoshobishobi phakathi lokhu inyakaza. Ubani osuke edale lezi zinto esuke inyakaza lapha? Akekho. Kodwa amanzi ewodwa ayakwazi ukucreate ilife, impilo. Angani uyabo? So ubunye ubufakazi labo ufaka ukubona ukuthi amanzi akwazi kanjani ukucreate impilo kwamanzi. Silinganise ngomuntu futhi wesifazane mesuka eyithwele la kuyena esibelethweni uqala amanzi, yonke into kwamanzi. Ingane ideveloper kephi? Emanzini. Nabantu ke bokuqala kwenzeka into kanjalo, abantu sizwe sakithi baqhamuka emanzini. Labo bantu labo babekade beqhamuka from South Africa la iSouth Africa isisekelo sayo yonke into. Umhlaba waqala la eSouth Africa. Ufakazi ke ilo muntu ade ekhuluma kuleya video ekhuluma ngenzalo yelanga ukuthi yonke into iba ne foundation uma izokwenziwa. Ngisho indlu mawuzoyakha kuba khona ifoundation. Nenzalo yelanga futhi iyona foundation yomhlaba. Leyana ukuthi civilization yaqala ngakephi njengoba kubizwa ngokuthiwa iAdam's calendar, iyona civilization endala. Leya civilization ke ialigned nama stars njengoba kade bebona abantu ivela kuze kuvela nezinto ezikhomba emkhathini ngoba abantu okuyibona abaqala ucreator lo mhlaba lo babeqhamuka kephi? Babeqhamuka le imoya lena eyekade iqhamuka lapha phezulu emkhathini. Angani uyabo? Siyofika ke kodwa lapho safuna ukukhuluma ngabantu ukuthi abantu baqhamuka kanjani, abantu bavelaphi ngokwemvelaphi yabo yangampela. Njengoba sengishilo ukuthi abantu baqhamuka kephi? Baqhamuka emanzini. Amanzi ayi life. So kune story sabo kabelungu abake besisho bona ngowabo umlando bethi thina siumfanekiso wendoda asenzeni umuntu ngomfanekiso wethu bese kuveza indoda yomlungu. Akulona iqiniso sizwe sakithi. Asiwona thina umfanekiso waleya ndoda leyana yomlungu. Wonke lwamlando lwana utwistiwe. Umlando engena kuona njengamanje uzothi ukujula kancane. Zocela ukuthi abantu bangabi sensitive. Cause silwa nokususa lezi zinto ezifakwe kuthina ngaphakathi. Sivezela abantu into abayiyona okuyini okuyimvelo ngoba thina singabantwana abani? Singabantwana bemvelo. Yabo? So masikhuluma ngestory sabo lesiya so ukuthi wakhe umuntu saba ngumfaniso wakhe awulona iqiniso. Thina kahle mase sowuvela umlando wethu siqhamuka kuma creatures, siqhamuke izilwaneni. Yebo. Asiqhamuke endodeni yomlungu, siqhamuka ezilwaneni. So kufanele ke sijuleke lapho sibheke ngokujula komlando wesintu ukuthi abagadi bamanzi sikhuluma ngani masikhuluma ngabagadi bamanzi. Obani abagadi bamanzi? Iziphi idalwa ezigada amanzi? Kunenye ivideo futhi engicela ukuthi ungidlalele wona la okuyiwona asuke sekhuluma ngomlando wasemanzi. Iyo izothusa ke le video ngixolise Nkosi yami, ayikho into engizoyenza ngoba umlando wangampela lona ekubalekile ukuthi abantu kufanele bawazi ngoba kufuna bazi ingqikithi ukuthi yabaqhamuka emanzini, abantu baqhamuka kanje. Idalwa zokuqala nje base ngishilo ukuthi abantu baqhamuka ezilwaneni. Izilwane zokuqala zaqale zaphila emanzini. Ziyini? Zama creatures kuyilwane njengoba nibona kunontomfish, abantu abawofish. Yes, kunedalwa ezake zaphila bengakabika abantu ezazi kanjalo ziqhamuka emanzini. Njengoba ke futhi kuzodlalwa nale video izothi ukuthusa kodwa abantu bangawasabi lama video. Ngizocela ukuthi ungiphinde ungenele kuona ungidlalele wona mhlonishwa lama video lawa amanye asuke veza izinto ezithe ukuthusa kancane kodwa ke abantu bangawasabi ngoba manje sizama ukubanikeza iqiniso ngempilo ukuthi impilo iqala kanjani emanzini.
hayi ukuthi thina saqhamuka la emhlabeni sesabantu kanje sabunjwa sesaba no siqhamuke elwaneni thina and abantu abaphila kuqala futhi kwaba yini kwaba yilwane izona ziphila kephi emanzini ziwumfanekiso wasiphi isidalwa ile video lena izochaza yonke into. The serpent, they called her evil, but that's not the real story. In every ancient culture from Africa to Australia, from the Vedas to the Bible, she appears. But who was she really? She wasn't Satan, she was awakening itself. DNA, energy, the original life force. To the Aboriginal people, she was the rainbow serpent, creator and guardian. In India, they called her Kundalini, the sleeping energy of spiritual power. In Mesoamerica, Quetzalcoatl brought light and wisdom. But when the invaders came, they rewrote her story. They made her the villain because she taught something dangerous, freedom. She whispered a truth they couldn't allow. The Garden of Eden? It wasn't about sin, it was about awakening consciousness. So they demonized her, burned her temples, and called it religion. But you can't kill energy. Today, the rainbow serpent moves again. Through healers, dreamers, and truth seekers. She rises in spirals of memory and sacred rage in every step back to our source. Because the serpent wasn't evil. She was wisdom itself, and wisdom never dies. Because abantu bake beyibuza umbuzo hawu umlando wesintu uyakuveza ukuthi siqhamuke emanzini abanye baningi abantu abake bengibuze ngalento lena uthole ukuthi ngiyayiziba ngafuni ukuyichaza sihlobana kanjani nobaba ngibonwa mangikhuluma ngobaba ngibonwa ke ngiyaye ngikhulume ngesidalwa lesi saziwa eAfrika esibizwa ngani esingabizwa ngegama yisi esiphile emanzini okuyinyoka yamanzi sihlangana kanjani thina nalezi idalo awukusitshena umlando ngazo uyabo solo ukuthi ngiyawuziba lo mlando ngoba ngiyawazi ekuthenini no lo mlando lona uyirisk kangakanani ukusho kodwa sekuyisikhathi ukuthi suveze lo mlando abantu bawazi ukuze bezoyazi imvelaphi yabo ukuthi abantu baqala kanjani makuthiwa impilo yaqala emanzini yes sona ke ibona abantu abafika qala la emhlabeni into yabakhona lemhlabeni kwabakhona amanzi nakhona futhi ukuze amanzi ebekhona lemhlabeni aqhamuka amanzi siqale ngama ayevelaphi amanzi sizwe sakithi ayevela emkhathini mawusukubuka phezulu umkhathi usukubuka amanzi unozala wamanzi inyanga lo ibonayo energy yenyanga iyona eyunozala wamanzi so amanzi ehla njalo afika azogubhuzelana umhlaba eqhamuka lapha yana emkhathini mawusukubuka umkhathi lapha yana usukungaboni njengoba wona usukubona kuhlaza amanzi lasuka lapha sesiyalazi iqiniso abantu sesabatshena ukuthi umhlaba unkankwe amanzi wonke kunento ebizwa ngokuthiwa yipermanent elapha phezulu engathi iglass emkhathini okuyona evalele amanzi njengoba siphila la ngaphakathi siphila kephi siphila ngaphakathi thina emanzini ngilinganise njenganani ngilinganise njengomama umama uma esuke elokhuzile eyithwele ingane isuka intantala emanzini kodwa inendlela yayo yokuphefumula iphefumula kanjani iphefumula ngepayipi kuyena nathi ke kuyinto kanjalo njengoba singaphansi kwalamanzi thina siphefumula ngani na siphefumula ngomoya owakhiwa yini lo moya lona wakhiwa amanzi awukho umoya ngale kwamanzi ukuze kube khona umoya kufanele kube khona amanzi okusho ukuthi ke siphefumula ngani siphefumula ngoma wethu ngoba amanzi arepresent umuntu wesifazane njengoba kuyayikhulunywe ngoma unomkhubulwane uyena osinikeza impilo yokuphefumula njengoba siphila siphefumula kanjena siphefumula ngaye umoya uzube khona wakhiwe yini wakhiwa amanzi bayazi abantu lento yo evaporation yo geography bayazi ukuthi umoya lo uphefumulayo uqhamuka emanzini njengoba siphefumula umkhathi usurround amanzi lawo manzi kasemkhathini iwona ehlela ngalana emhlabeni wethu angena agubhuzela umhlaba eqhamuka ke phamanzi ayeqhamuka emkhathini
Ingakho makukhulunywa kakhulu kukhulunywe ngalezi idalwa zase-Afrika kukhulunywe ngomuntu wesifazane amanzi njengoba sengishilo ukuthi onomkhubulwane yabo sekukhulunywa ngezidalwa zamanzi zihlukene-ke lezi idalwa. So abantu-ke baqhamuka kephi baqhamuka emanzini kodwa amanzi nawo aqhamuka ayengekho aqhamuka phezulu emkhathini azagubuzela umhlaba. Then kwase kuphila idalwa ezinkulu njengobaba ngibonwa bayabazi ko baba ngibona ngikhuluma ngani sikhuluma ngenkanyamba sikhulume ngezidalwa ezinye engabizwa ngamagama lana enkulu izona ezafika kuqala zizogada amanzi ibona abagadi bamanzi labo. Yonke into sizwe sakithi eyaqhamuka lana emhlabeni iyisisekelo sabagadi bamanzi. Awuthi ngiphinde futhi yonke into ela emhlabeni iyisisekelo sabagadi bamanzi. So lento lamavidiyo engizowadlala manje ngiyanivezela idalwa ezaqala ukuphila kwaqale kwaphila idalwa ezikanje uthole ukuthi sicishe sibe inyoka kodwa sinekhanda lomuntu. Uthole ukuthi kwenye inkathi kuzophila isidalwa esikanje siwufish kodwa siwumuntu. Kuhamba kwaqhamuka namahlengethwa. Amahlengethwa ayingxenye yempilo eyaqala emanzini. Uma ngase sikutshena umlando ngamahlengethwa amahlengetwa nawo ayezinye zezidalwa ezafika kudala bengakabibikho abantu. Ngikhuluma ngomlando bengakabibikho abantu bengakafiki abantu. These dolphins are not fishes. They are amahlengetho, the saviors. They are people. They have a kingdom under the sea. They have stories that they tell to their children. And they have hopes for the future. We say that they came with their great emperor Wowane from the star called Sirius by the white people many millennia ago. Idalwa okuyizona ezokuqala kwaba yidalwa ezasingafani nathi. Ngiyazi ukuthi lento engikhuluma la kuzothiwa ngikhuluma inganekwane abantu bayakuthanda ukukhuluma izinto eziningi abanye bethu ukhuluma into engeke kodwa lento engiyishoyo iyiqiniso. Emhlabeni kwaqale kwaphila lezi ayidalwa emva kwazo kwase sengenela ezidalweni ezinye futhi ezazikade zifana cishe zibe njengabantu kodwa manje zona ziyinyoka ezinye ziwofish. So abantu-ke baqhamuka babe yisimo esicishe sibe sikanjeyana la ngizama ukulinganisela khona abantu bezoyibona lento le. Kwadlulela kwabakhona amahlengethwa kwabakhona idalwa nezinye njengoba kukhona ontomfishi umuntu owufishi. So impilo yonke sizwe sakithi yaqala emanzini ngalendlela and isekelo sayabagadi bamanzi idalwa ezafika qala kwaba ubaba ngibonwa masikhuluma ngobaba ngibona sikhuluma ngenyoka isekelo sayo yonke into ekhona la emhlabeni. Ilwane abantu ngisho nemvelo futhi uma sikhuluma ngemvelo ihlahla if usibona kahle ihlahla sumfanekiso wayo inyoka ngiyafisa ukuthi ungivezele futhi le ihlahla abantu bezobona ngoba ngenzela ukuthi abantu belibone iqiniso ekuthenini kahle umhlaba wakheka kanjani abantu bavelaphi nemvelo eningi futhi yakheka kanjani. Uma kuthiwa sina umfanekiso uNkulunkulu wakhe umuntu ngomfanekiso wakhe lesa story sabelungu bathi indoda yomlungu no anginjalo sizwe sakithi kukhulunywa ngento eyayenzeke emanzini abantu baqhamuka emanzini siwumfanekiso thina wesidalwa lesiya nezilwane ngoba abantu baqhamuka ezilwaneni baqala emanzini babekade beyilwane ukuphila izilwane. Then emva kwalokho base bephuma abantu elokhuzeni emanzini baphumela ngaphandle sebakhekile ke sekwakheke abantu nakhona futhi abantu abaphumela ngaphandle akuphumanga abantu abafana nami sizwe sakithi babe yilwane babe ama homo sapien umuntu oyisilwane umuntu usilwane baphilile labo bantu labo isikhathi eside kakhulu la emhlabeni.
into engiyishoyo angikhulumi ngama theories, yinto ongahamba uyoyicwaninga, amathamba khona asagciniwe abekiwe. Yonto yenzeka kephi? Yayenzeka lana eSouthern Africa, ngoba umhlaba waqala ngala eSouthern Africa to Ethiopia, njengoba kade liveza neBhayibheli liqinisile yonke lento ayenzeka kanje, kuukuthi bona bathwiste indlela yomlando owenzeka ngakhona, ngoba bengeke besinikeze iqiniso ngemvelo. Lezi zinto esazi ukuphila kuthina fanele bezenze idemoni, ingakho bekufundisa ngenyoka ukuthi yubudemoni. Thina le Africa asinawo lonto ukuthi inyoka idemoni, sasazi ukuthi inyoka yayirepresenta iwisdom, ihealing, yayirepresenta izinto ezijulile ngokwethu. Amanzi thina yayirepresenta uma wethu, ingakho makhunywa ngoma unomkhubulwane, because abantu bebe understand imfihlo yokuthi bona baqhamuke emanzini. Ingakho kweyinkathi siyasibizwe ngabantu bomhlanga, siwa saqhamuka emhlangeni. Awukazi ube khona umhlanga engekho amanzi, angani uyabo. So umlando wethu ngaso sonke isikhathi unokuhlonipha kakhulu amanzi, unokuveza kakhulu into ethinta amanzi, ngoba babazi iqiniso ukuthi abantu vele baqala emanzini. So ke lento ke ikanjalo ke sizwe sakithi, uma sikhuluma ngelento lena ngoba bangibonwa uye okuyena onozala wakho konke kahle kahle amanzi, kodwa ngenxa yokuthi izidalwa amanzi izona idalwa ezafika qala la emhlabeni ezaba khona abagadi bamanzi obaba ngibonwa. Then emva kobaba ngibonwa kwase seqala seqala idalwa ezinye ezaqhamuka lezi ezazinjeyana, ngikade nginivezela. Then kwahamba qhamuka omamemedi yonke lezidalwa eziphila emanzini. Yebo kuqhale kanjalo ke umhlaba waqala kanjalo. Size lana ezilwaneni, ngoba uzobuza umuntu ukuthi usho kanjani ukuthi abantu bawumfanekise kwababa ngibona kanjani. Asike siveleke siveze imfihlo njengamanje. Uma ngase uthathe izilwane noma umuntu bese umsusa izandla uphinde futhi umsuse inyawo, yini esalayo? Kuzosala ini? Kuzosala into le exhumanise imbambo. Le yanto exhumanise imbambo yakibizwe ngokuthiwa ikhundalini. Bayazi abantu makhulunywa ngekhundalini. Uma khulunywa ngokuthi umuntu umfanekiso wenyoka, unenyoka futhi ngaphakathi, kusuke kukhulunywa ngale yanto eyikhundalini. Ya uma ungasuthathe njengamanje isilwane ususe yonke into, ususile lento lininyawo, bese usususa imbambo, bese usususa ilento izandla. Into ewumxhumanisi newumakhi womuntu ile yanto ebizwa ngokuthiwa ikhundalini. Ungangenela yona kwiGoogle mfethu usearch ikhundalini beyibone ukuthi sikhuluma ngani, ngoba mhlambe mangikhuluma ngeke beze beyibone. Uyisearch nje kwiGoogle uyiveze ikhundalini ephila kumuntu ngaphakathi. Iyona nyoka ke leyo. Ungahamba uyofunda ngekhundalini ukuthi ikhundalini iyini. Ingakho ke kuthiwe izilwane zomfanekiso wenyoka. If ubona imfene lana njengoba sesibavezile abantu bokuqala ukuthi bebe nemsila, abantu bokuqala hayo ukuthi abantu bokuqala babe abantu bebeyilwane benomsila. Uma ubheka umsila unyuka nayo nalento esengishilo ikhundalini, ufika ihlanga yini ephumayo lapho? Uphuma yona inyoka exactly. Umsila uwodwa uyinyoka ngithi. Bese sengena leli thambo esengishilo ngathi uma ukhipha izandla, ukhipha inyawo, ukhipha imba, usala linyoka leli thambo leliyana. Yabo. So uma ubuka ke izilwane zomfanekiso wenyoka, yabo, nazo iyona umxhumanisi wayo yonke into. Bese ungenela kubantu ke ngoba abantu bayinzalo yizilwane. Nathi sinaleli thambo elibizwa ngokuthiwa ikhundalini. Leli abanye ososayensi abaliveza ukuthi no, leli thambo linobuhlobana nenyoka. Yebo, njengoba ke bewuveza abantu bayawazi kumlando asebehambe kakhulu emlandweni makhulunywa ngekhundalini ukuthi ikhundalini iyini. So ngicabanga ukuthi abantu sebeyayibona imvelo ukuthi makukhulunywa ngenyoka sihlobana kanjani nenyoka. Uma kuthiwa siqhamuka emanzini, siqhamuka kanjani emanzini? Yes, ingoba abantu bokuqala kwabayilezi idalwa impilo yaqala emanzini yayisiphumela ngaphandle. Uma iphumela ngaphandle impilo futhi abantu bebeyilwane bengebona abantu. Njengoba sengichazile ukuthi labantu laba bayimfanekiso wenyoka, njengoba ubona izilwane zinomsila futhi nazo uma uyikhipha izandla kusala leli thambo leliyana okuyini erepresenta inyoka, angani uyabo. Nabantu ke kanjalo banaleli thambo eliwumxhumanisi, okusho ukuthi thina somfanekiso wani, somfanekiso wayo, ngoba vele if uyibuka ikhundalini iyona exactly
yabo. If noma ungahamba uyofunda ngeKundalini uzofike ukuthole lokho ukuthi iKundalini iwumfanekiso wesineke. Bese futhi ufunda nangayo ukuthi ioperator kanjani. Lo luketshezi oluphumayo luphuma kanjani. Bese uyabuka ukuthi akwenzeki nje ubusuku ubona yona ubuka inyoka ke lo suku uyibona. Bese uyahamba ubuka lezi izithombe lesade ngiyiveza lana zeyihlahla ukuthi izihlahla zomfanekiso wani njengoba uyibona. Izihlahla zomfanekiso wayo vele futhi inyoka njengoba uyibona izihlahla ziyaye zihambe zigengceza kanje ziyinyoka. So izinto eziningi ezikhona lemhlabeni zomfanekiso wezidalwa ezafika kuqala emhlabeni kwangebona abantu kwangeyona indoda yomlungu njengoba sesifundiswa namhlanje iBhayibheli kodwa kwakade kuyini kwakade kubaba ngibona weqhamuka emanzini. Yes, impilo yaqala emanzini yonke. Cabanga ukuthi leyo pattern sengiyikhavile abantu sebenakho ukuqonda. So ngiyafisa ekuthenini ngalokho esengikuvezile manje singakaqhubeki ngike ngiveze imibuzo. Ngike ngiveze mhlambe abafuna ukubuza because nginesho ukuthi abantu banayo imibuzo eminingi futhi sengize ngayijuba ngayichaza lethu kade babe ngihlupha abantu hayibo salokhu siphupha inyoka sihlobana kanjani nenyoka. Hayi yini abelungu bathi inyoka idemon basakhela istory ingoba babazi kahle abelungu ukuthi amanzi awumaweni and babazi ukuthi lezi idalwa vele ngeke ungayiphuphi uma ulele because vele lezi idalwa ziwo mark thina ngoba zabaphathi bamanzi nabantu futhi baqhamuka emanzini amanzi awuma uthini angani uyabo. Ngiyaye nguveze kaningi ke umlando cause abantu bake bedideka abanye ukuthi hayi ngeke wakhuluma ngento ejule kangaka ngoba manje sazi ukuthi leyo nto idemon ukuthi idemon into eyafakwa abelungu and futhi kunento ekufanele sikhumbule sizwe sakithi. Ngiyaye ngiathe omunye mangichaza lo mlando athi hayi yini umuntu mayisuke ehambe yothwasa emanzini usuke yolanda amademoni loyo nto ayikho sizwe sakithi. Umhlaba umelwe izinto ezimbili upositive no negative. Akusho ukuthi izinto eziphile emanzini lapha zamademoni njengoba abantu besafundiswa kanjalo zonke. Umhlaba unesisekelo sokuhle nobubi. Ngisho ngaye emkhathini ingakho abantu behlezi bekhuluma emkhathini hayi kunoSathane kunoNkulunkulu yonke nawe ngaphakathi kunento ekhulumayo kuwena ekuthenini into yenze leyo ungayenzi. Umuntu uphila kanjalo positive no negative. Mwenza into embi nje untshontsha noma wenza into embi kunento ekutshena ukuthi ungayenzi lento bese kulethi ayenze lona yabo. Nomhlaba kunjalo nenature futhi injalo iyasebenziseka mbaqambili yonke into imbaqambili. So uma umuntu esuka lana emanzini usuke ehamba ngokwemvelo bese kuba khona ke abasebenzisa inyoka ngokuthwala ayihlanganisi lutho lonto nemvelo sekuyicala lakhe lokuganga ngemvelo. So abantu abaningi bake beyihlanganiseke lento hayi umuntu wathwa semanzini wabuya nenyoka idemoni yonke no. Wenza into eclean umuntu kodwa useyathuka ngoba bayi understand lento ihamba ibangeni kangakanani bese behlanganisa umuntu owenza into ngokungcola wahamba wayothwala ngenyoka. So silimele lapho ke ngoba asinikwanga iqiniso ngesisekelo sezinto ukuthi izinto nomhlaba kanjani uoperator kanjani. So akusho ukuthi ke lapha emanzini kukhona amademoni no kodwa kukuwe ukuthi wena izinto uyisebenzisa kanjani. Na umhlaba unezinto ezimbili lana. Uyakwazi ukuthi wenze umuthi ulaphe. Uyakwazi futhi bakhona abakwazi ukwenza umuthi babulale. Kodwa akukho emvelweni ekuthenini bulala sasingabulali. So ngizama ukunivezela konke kusemandleni ukuthi umhlaba umbaqambili nawe ngaphakathi lakho umbaqambili. Ingakho uphikisana imoya emibili. Yabo. So abantu ke badukisiwe ke bangatshenwa lonto kwathiwa nje hayi amanzi ayidemoni. Ulwandle lidemoni yonke lelwane inyoka idemoni yonke into yaba amademoni ayikho lento sizwe sakithi babenenzela ukuthi ningaxhumani nezidalwa nabazali benu. Ingakho bengafundisanga lutho ngoma unomkhubulwane nangemvelo ukuthi nina niqhamuka kwimvelo. Amanzi kufanele ngabe nihlala nihambe niye kuwona bathi idingo abafuni nixhumane nemvelo ngoba kunento abayisaba ukuthi izo activateka la kunina. Inyoka isabeni ngoba bayazi ukuthi nina ningobani thina azizazi ukuthi singobani sazi ukuthi sakhiwa indoda yomlungu le nale story lesesaba hayi kwaqala belungu yonke. So wonke lwamlanda lona iqiniso siyimvelo thina. Ngiyacela ukudeda inkundla ngidedele imibuzo abantu abazobuza. Ngiyazi vele ukuthi lolu lwazi engililetha la lusensitive kakhulu and ngihlezi ngibavezela abantu bengi-attacker. So sesayinikela ke thina laba abasi-attacker kulungile kodwa lo ofuna iqiniso uzolithola njengoba linjalo ngoba konke bengikwenza futhi bengikuveza ngoba bengifuna abantu bazi iqiniso ukuthi no impilo yaqala kanje umhlaba waqala kanje yona into esiyenzayo leyo. Ngiyabonga ngicela ukudedela imibuzo okwamanje. Okay, sabonga kakhulu Mr Duma. Ngiyazibona nezandla ziphakamile. Ngizoqala ngokunika
usesilindiwe ithuba, and then maseqedile bese ngilandela ngubaba ubaba uBongumusa. Yes, the floor is yours, sesilindiwe. Ngicela ungivulele imic nje Sanibona negroup. Yes. Sanibona negroup. Ngibona ithuba lokuthi ngingene. Sinembuzo nje emithathu. Owokuqala umbuzo enginawo, I want to read ngendaba lokuthi la abantu abanezimali eziningi bayaye mabethola abantwana babatholele kuma-swimming pool, of which is very expensive. And then I read ngayo ngoba ngiyayizi ukuthi le ndaba is too deep. Uma ngiqhubeka ngigugula ngayo, and then there was la kukhulunywa khona ngokuthi ilokhuzane lezilwane yasemanzini aboshaka, yes, ibona isizalo ushaka. Aboshaka uma ngabe umntwana ezalwa eqeda ukuphuma kumama esemanzini, if beza kuyena kunale mentality okunalo kunemilayezo abamnikeza yena umntwana esemncane. But yes, abantu abamnyama thina it's rare, bakhona yes, because lesinyange ukuthi ngifunde ngawo njengoba khona umunye ubhuti umfazi wakhe washaywa nenkinga mangabe ubuyilethela khona emanzini. So ngomthola ukuthi how come, why people they do this? So kwashiwo ukuthi-ke bona boshaka labo ibona abanikeza uma beza kumntwana bemzungeza kune-memory thizeni ayitholayo. Ofuthi kubina-ke it-has into engithusayo nekade ngingenalo ulwazi lawo. Umbuzo wesibili uthi la kuma-ambulance sithi yes inyoka kwathiwa siyisabe, yes siyayisaba, but yonke indawo into enephawu lezempilo kuneyinyoka eyikhona. So umbuzo wami kulapho ukuthi kungani kuba khona inyoka ekubeni inyoka ezithiwa research to the Bible ukuthi inyoka iyona ebewumdukisi. So umbuzo wami ubulele lapho ukuthi-ke ngicela ningichazele lapho. Okugcina okokuthi wona it's too personal, I can't say to who la wenzeka khona. Uma kuthiwa unendlondlo enhle like emangeni, okay, ngesizwe nami ngumZulu, mangabe uhambile wasemangeni-ke kubantu ababonayo bathi uhamba nendlondlo, kusuke kuchazwa ini? Because angiqondi lapho khona izinto eziye nami zingichithe nami engakhona ukuthi I can elaborate to umuntu mangabe kusho kanjalo, like yes, it happens to emndenini. So I was the eldest, so ngicela ukwazi ukuthi yindlela engayiphili leyo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ulwazi lishelela lona, yes libalulekile. Ngiyabonga kakhulu ingcazelo, siyakhula kakhulu. Ngiyabonga. Okay, no problem. Sabonga kakhulu ngimbuzo, sabonga kakhulu. Ngicela ukuthatha lethuba futhi ngiphinde ngidede inkundla kubaba. Baba ngivulele nje i-microphone lapha bese uthatha inkundla ngokubuza imibuzo baba. Ngibingelela ngaza kwethu umtitito kaNtombele Fred ke lo khulumayo. Igama bizwa ngalo Bongumusa. Cha, sengidlalelile bafethu ngezwa ngokwemvelaphi yomuntu uvela kwimvelo emanzini. Manje napho ngifuna ukuqonda ukuthi thina asidalwanga kanti sayivelela nje emanzini, hayi sadalwa. Lokuthi sizidalwa sadalwa uNkulunkulu kuyinto engekho yini noma kuyinto ekhona. Uma sayivelela emanzini kodwa ngapha sazi ukuthi sizidalwa sadalwa. Leyo ukuthi umuntu uma esefile uthi umzimba loyo ubuyela emhlabathini, uphenduka umhlabathi owathathwa emhlabathini. Umoya uzohamba uye kwawudalayo phakathi kwalento kuthiwa kunesithoko nezulu, ukuthi umuntu uma benzeka emhlabeni walahlwa uye esogweni umphefumulo wakhe, inyama ibiphenduka umhlabathi. Uma ehambe kahle uya embusweni kaNkulunkulu. Ngabe yavela kanjani le ndaba kaNkulunkulu uma kanti thina sayivelela nje emanzini? Wavela kuzilwane, wahamba kwaze wavela abantu abayizilwane, wahamba kwaze waba umuntu olaba sesiyibo ke thina abantu.
ukhona lobuqiniso ukuthi sadala noma ungamanga ukuthi sadala mhlawumbe okunye ngifisa ukusho kodwa ngifisa ukusho lokhu ukuthi ngoba thina enkozini yamalanga nomlando lapho kuthiwa khona ababecela unoma into esifazane wayecela abantwana kushembe cishe iminyaka yabo-90s ema-70s lapha zasho khona wathi udaba lokwakha abantu ezulwini seliphelile manje sekukhona udaba olubi iy'ngane seziyozalwa manje ayiseyukulalela abazali sezoba ngamahuhwa ngeke zibezwa ngoba udaba obeluradi lokwakha abantu seliphelile sekhona udaba olubi ngabe mhlawumbe leyo nkulumo iyaphikisana nalokhu ukuthi thina sadalwa ngamanzi kanti ngapha futhi ibhayibheli lithi sadalwa ngani ngomhlabathi nanka amazwe enkosi ushembe futhi athi udaka ezweni luphelile wakha abantu manje nodaba olubi sekuyozalwa iy'ngane ezoba mahlongandlebe zingalandeli mhlawumbe yilokho ebengifisa ukuzwa ukuthi uma sifa siyaphi mhlawumbe nalokwenyonga inyoka nje mina ngiyayisaba uqobo lwayo ngisaba ngishifile uma ngabe kanti sibuye sibe umfanekiso wayinyoka yini okwenza ukuthi sixabane thina nenyoka phela father asixabane yilokho nje batawuzile ngiyabonga. Okay, no problem. Sabonga kakhulu baba, sabonga kakhulu. Ya ngiyayibona ikhona yona imibuzo. Kulungile baba Duma ngiyacela ukuthi siyayithatha iningi kakhulu ngoba ngikhohlwa asithathe le u2 ngoba nawo umlando omude ngoba sesifanele siye ngempela sijule sichaze. Okay, no problem baba Duma. Nami ngizokulekelela uma khona la ukhohlwa khona ngoba bengibhala phansi beyibuza ngoba ngibonile ukuthi ikhona. Umbuzo okay, uyibhala anginankinga. Yes. Umbuzo wokuqala lo khuluma ngezilwane zasemanzini ukuthi kakhulukazi zikethinta ulwazi ezinye. For example, ingane imizungezwe oshaka kuba khona ulwazi oluthize ebanalo, so ubekade ubuza kanjalo usesilendiwe mhlawumbe ukuthi kuthini ukuphefumula ngalapho le zilwane zasemanzini nolwazi kakhulukazi. Asibonge siqale nje ngokuchaza iyona kuloko ukuqala. Kuyiqiniso lokho engekuphikiswe. Ngoba even ama-dolphin ubaba uTrado Mutha ubeke kuveze lokuthi ukujula kwama-dolphin nokubaluleka kwawo ukuthi abaluleke kangakanani amahlengetho ngesizulu siwa amahlengetho. Yes. Laba ke abezizwe bayitshela bahlakaniphile ngoba lezi zinto lezi okuyizona ezisinikeza ubuchule nobuhlakani bayayivalela njengoba amahlengethwa ebewavalela. Into abangayazi abantu ukuthi amahlengethwa anobuhlobano okukhulu kakhulu ngathi ngoba ibona abantu kafana nokuthi nabo ngoba thina la eAfrika asinayo into ebizwa ngokuthiwa isilwane. Sasingenayo leyo nto ifake nabelungu besidokisa. Asinayo into ethiwa isilwane thina. Ngoba sasibuka ilwane njengoma wethu nobaba wethu ngoba besi-understanda le mfihlo yethu nelwane ukuthi vele nathi siqhamuke ilwaneni. So sasingayibuki into thina njengesilwane kodwa sasikade siyibuka njenge-wisdom ethile. So kune-wisdom ekhona kumahlengethwa. Zonke lezi ilwane enibonayo emanzini kune-wisdom ekhona ekufanele ngabe thina siyayilanda le wisdom kuzona, but ngenxa yokuthi abelungu bawufihla lo mlando bebazi vele ekuthenini kungani bewufihla ngoba bayazi ukuthi ukuxhumana kwethu nemvelo nalezi dalo kunezinto ezo-activateka la kuthina ngaphakathi egazini lethu. Yingakho ke beyilokhuza beyisusa thina besinikeza i-information engelona iqiniso besenza futhi ekutheni siyisabe ngoba ziwubudimo into eyafakwa kuthina leyo akuyona into ereal ngoba befuna singayazi imvelaphi yethu sihlezi singenabo lobu buhlakani. Yeso usisi ngiyamvumela injalo nje lento iningi kakhulu iwisdom ekhona efe ngabe siyayithola. Yingakho ngize ngigcwalisa nangamahlengethwa futhi ukuthi hayi akukoni lokho akusho kuphela even namahlengethwa futhi into efanayo. Singakafiki kuma ambulance ekuthenini yini kube nophawu lenyoka kunencwadi lapha eBhayibhelini la khona kuthiwani kwa uMoses waphakamisa inyoka. Ezinye izitori kuthiwa walapha abantu kwathi wakenza umfanekiso wethu silenyoka angazi babenze yenzala. Kukhona lezi imlando eminingi eBhayibhelini ethinta inyoka kodwa manje kuvelani kuvela ihealing. Kwakwenzeka kanjani?
ngoba inyoka iyidemoni. Yini kwathi uMoses akenza inyoka bese ibhekisa abantu babuke ukuze bephile? Why? Kwakwenziwani? Yabo, so lo mbuza ubuza ukuthi yini ama-ambulance enelento enewuphawu lenyoka kodwa ekugcineni besifundisa udemoni. Ingoba belungu vele bazi kahle iqiniso balibeka phambi kwenu, kodwa kube yithina esingalazi ngoba sazi usikwenzakalani, ngoba bona iqiniso baliveza balibeke abalifihli, kube ukuthi vele basincishile ulwazi. So kusaya lapho ke lento engichaza ukuthi inyoka yayirepresenta iwisdom ukuthina bese irepresenta ihealing futhi into enkulu kakhulu ngokwethu. Yes. Kodwa ke la engifisa ukuphawula khona kakhulu naloko engifuna ukuchaza kakhulu ngoba ezinye zezinto umbuso lo wobumnyama izinto zethu thina zasikade zingcwele, ziningi izinto ezizaziyo ukuthi zingcwele, kodwa uthola ukuthi umbuso lo wobumnyama uzoyiphendukezela lento bese yenza sengathi lento yayibudemoni. Nje sibala ini? Sibala inyoka, sibale inkanyezi. Yabona namhlanje inkanye emakhuluma ngenkanyezi maye babona uphawu lenkanyezi abantu entweni hayi Satan ziphi i-Illuminati, ngoba nazo lezi impawu eziningi ze-Illuminati abantu bangathuka ukuthi bazi intshontsha la eAfrika zatwistwa. So bebefike bethatha izinto zethu bese beyisebenzisa ngendlela yabo yobumnyama. Uma sebeyiveza bona bese beveza sengathi kwakuhlangothi lokumnyama, kanti ekade ingachazi lento abayivezayo bona. Enye into abayenzayo futhi leyo ekuthenini besilimaze nje umqondo khona sizoyisaba lezi zinto lezi. Yabona uma ukhuluma nefiyo into uyayisaba, kanti usaba into ongafanele ngabe uyayisaba. Babenzela lokho into ababenza ngamabomu. Ingakho ke sikule situation yokuthi lezi idalwa lezi siyayisaba ingafanele ngabe thina asiyisabi, ngoba safundiswa sibancane ukuthi vela amademoni. Yabo, so injalo lento bengifuna ukuveza ukuthi akuyona inyoka abenza nezinto eziningi ze-Illuminati. Ngicela usearche uBaphomet khona nizonivezela lento le. uBaphomet uma kuvezwa uBaphomet unekhanda lembuzi. uBaphomet unama stars eceleni kwakhe, yabo, unalezi zinto lezi zesintu, kodwa manje uSathane. Yini abayenzayo lapho? Bakuvezela sengathi manje lezi zinto lezi ezikaSathane, kanti manje into ekhandwe ibona leyo ekutheni beyifake as uSathane. Yabo, njengoba sengishilo ukuthi vele lokhu kwemvelo laba bayakwazi libobu umnyama ukuyithatha beyithwebule beyisebenzise ngendlela errong. So yonke lento eqhamuke nabo iqhamuke ngakubona irepresent ubumnyama ngokwabo, hayi thina. Thina lezi zinto zayirepresent iwisdom, ama stars yini konke lokho esikwenza. Uma seyingakubona sebeyiphendula sebese uSathane, ama stars uSathane, oBaphomet sebegaqa inyoka sithi uSathane, sebeyifakwa ama stars uphawu lama stars ekuthiwa ilaka Sathane. Yonke lento la kuthina eyayigugu bayiphendukezela bona bese sibuya ngakuthina kube sengathi uSathane khona sizoyisaba lezi zinto lezi. Singaqhubeka mhloni usumvezile uBaphomet. Ngicela umvezele aqhame khona bezoyibona nto nanga uBaphomet. Nanga wazi wamveza, wazi wangisiza na. Uyambona uBaphomet? Nanga mbuka khona inyanga. Uyayibona inyanga? La kuthini inyanga into enkulu, ngoba masikhuluma ngenyanga sikhuluma ngonomphethokazi angithi, sikhuluma ngonomkhubulwana angithi, sikhuluma ngenzala abantu angithi, iyo yenza kwakhona amanzi. Kodwa buka namhlanje isibekwe yayobekwa lapha kuSathane. Masikhuluma ngama stars, yonke lento eyimvelo eyigugu kuthina bona bayisebenzisa ngendlela yobumnyama. Angani yabo, so kuningi izinto ezihlanazeliwe thina esicabanga ukuthi ezobumnyama, kanti vele bayintshontsha la kuthina basebeyifoma za representa bona. Yiloko ebengifuna ukuveza. Ngiyabonga usungisise bayabona ngisho inyanga kuvele kwaqhama yona sikhulumile nje iyodwa, ayikaze ya represent uSathane inyanga la kuthina, kodwa namhlanje nayi sibe kweduze kaSathane. Ikombe bekuyimupho omunye umbuzo ilo we okusho ukuthi uhamba nesidalwa esikhanyayo. Yes, into akuyona into embi leyo, kusuke kumbathwa amandla osukukhonjiswa wona osukumbathiswe wona lawo, ngoba vele sonke simbathiswa amandla ahlukahlukene. Yes, so akuyona into embi makukhulunywa ngendlondlo, kusekukhulunywa ngayo futhi yesistalo, kodwa manje esuke futhi singezile ngobubi okuwubuhle lokho makuthiwa unendlondlo enhle, into esuke ithinta lebo, ithinta idalwa namandla asuke ombathiswe wona wena.
Okay, no problem. Ya bekuyile mbuzo yo-3 kusisilindiwe. Bekade ngithi ngifuna ukufakaza nami kule amahlenge ethu ama-dolphins ukuthi ayavezwa as iy'lwane ezinolwazi oluphezulu kakhulu. Ngiyakhumbula nobaba uCradle Muthu ekhuluma ngawo ukuthi ama-dolphins when it comes to information and knowledge ayiphethe kakhulu njengoba kuyiy'lwane zasemanzini. Ngicela ukuqhubekela phambili komunye umbuzo obuziwe. Ubaba ubuziwe la indaba yokudalwa because kuthiwa umuntu wadalwa uyisidalwa. Kanti ngalana kuvela ukuthi simvelo noma savela ngoba futhi ukwabuza nanokuthi bekuthiwa wabunjwa umuntu noma kuthiwa umuntu uthule inhlabathi enhlabathini kanti kusuke kushiwo kuphi. Yabo, so ukudideka kolapho ukuthi ikona kuphi mhlawumbe phakathi kokuvela nokudalwa. Mekuthiwa inhlabathi enhlabathini suke sekushiwona futhi ezwe njengoba kuthiwa umuntu wambuba ngenhlabathi uNkulunkulu wamphefumulela. Ya ubebuza lo mbuzo baba. Ngiyabonga mfowethu, kuzofanele sibheke imfihlo ukuthi masikhuluma ngomdali eAfrika sikhuluma ngani, sizoyithola impendulo. Ngeke ngichaze njalo ke lento ukuthi masikhuluma ngomdali asikhulumi ngendoda yomlungu lesengikhulume ngayo, sikhuluma ngemvelo ngomoya. Sikhuluma ngenature. EAfrika umdali wayebukwa njengemvelo. Kwakade kubukwani? Kwakade kubukwa inyanga, kubukwe ilanga. Bese kuthiwa uma wethu nobaba wethu okuyimoya omveli kuqala. Njengoba sake sawuchaza umlando ukuthi lapha yana elangeni kuqhamuka idalwa ezinkulu sathinta omveli kuqala osomandla. Saye sawuchaza lo mlando loyo. Kodwa angifuni ukubuyela lapho kakhulu. Angayithola ivideo yami previous esukichaza ngalomlando ukuthi uNkulunkulu sasimbuka kanjani. Thina la umdali eAfrika simbuka kanjani. Sasimbuka njengomoya ongaziwa, ongadwetshwa, ongakwazi ukuthi umlungu noma okuyichilo futhi ukudweba. Yingakho nakhona iBhayibheli okuthiwa uNkulunkulu akadwetshwa, ningadwebe kuyimfanekiso yasezulwini. Asikwazi ukuyidweba umoya ngoba eAfrika umdali wayebuka njengomoya wemvelo. So kwangavumelekile ukuthi size simdwebe njengoba nali iBhayibheli lisho. So sikhuluma ngomoya kodwa lo moya lona wawukwazi ukuthi uphakame kuba prophet umbatha abaprofeti ngoba umoya usebenza kanjalo. Yingakho uthole ukuthi mhlawumbe kunabantu uthole ukuthi mhlawumbe umuntu wesilisa kuthiwa hayi umbethe umoya othile umncane uyingane or umuntu wesifazane umncane kodwa manje ubizwa ngogogo. Yini abizwe ingoba umbethe umoya wezalukwazi. Nomdali eAfrika wayebukwa njengomoya ongaziwa, ongadwetshwa, ongabonwa. Sengikhulume kakhulu kodwa ngaloko mayufuna ukufunda lokho angaya kuma previous videos la ngichaza khona ngomdali ukuthi umdali eAfrika sasimbuka kanjani. Yes kwakuba umoya okwakuyi-nature. So inature la kuthina irepresenta umdali. Kufike kube yini? Kufike kube umoya obizwa ngokuthiwa ulizwe ngakhuluma ngawo. Bese siyadlula kube umoya obizwa ngokuthiwa ukukhanya, the light. Ngase ngadlula ngakhuluma ngomoya ku light, ngakhuluma ngenyanga, ngakhuluma ngelanga, inkanyezi. So umoya la kuthina sasubuka njengomdali. Yingakho nomuntu enama element emvelo awu4 njengoba siphila. Uma sekuthiwa sijula kumuntu ngengaphakathi lakhe. Ngishilo ngathi sizothi mase siqeda ukuchaza ngaye bese siveza ama element aphila kumuntu ngaphakathi. Yilana ezobe seyaphenduleka khona ke uma sesichaza ngama element. Yebo, umuntu njengoba ephila kanjena siphila ngokwama element okwama energies. So if ukuthi sikhuluma ngomdali akufanele kufike indoda eyakhanda okuthile, no akulona iqiniso, kodwa kufika kuthina imvelo ngoba imvelo ibizakha yona. Kodwa umehluko imvelo iyaphakama ngabaprofete. Sasirecognize thina abaprofete ababethunyiwe eAfrika, sibalalela ama message wabo ngoba sasazi ukuthi owethu umdali uyimvelo umoya ongaziwa, ongadwetshwa, kodwa lo moya engake ngakhuluma eyayicana kusuka le kolizwi, okukhanya, inyanga, ilanga, inkanyezi, yabo. So masikhuluma ke ngomdali sikhuluma ngomoya. Yingakho ngaze ngayichaza futhi ubaba wethu ngakhuluma ngelanga, ngaze ngakhuluma ngedalwe inkulu, ngathi la uthola abantu, uthola omveli kuqala osomandla, abanye bathi umveli inqangi namhlanje. Ngaze ngasho ngathi uNkulunkulu la kuthina eAfrika urepresentwa umlilo. Njengoba abantu ngalinganisa ngabantu uma bethandazela abantu bayibethini hawu ngiyasha uNkulunkulu uyangishisa
ukhulunywa ngani yini emshisayo ngoba masikhuluma ngomdali ngobaba sikhuluma ngani sikhuluma ngomoya wemvelo kwakuyilanga ukukhanya labo kwakuyilanga umlilo loyo yabo singaze ngakhuluma ngathinta kakhulu nendawo ebiza ngokuthi isemfihlakalweni ngakhuluma izinto ezikanjalo ngizama ukuyichaza indaba kaNkuluNkulu ngibasusa abantu bakithi kulesithombe sokuthi makukhulunywa ngomdali kubonakale indoda yomlungu no asinayo into ekanjalo eyakha abantu kodwa sikhuluma ngemvelo ngomoya wemvelo inature so inature la kuthina irepresent uNkulunkulu inature ke iyakwazi ukuphakama ngomprofete so inature ke yayiphakama ngabaprofeti kuthina ingakho sinabaprofeti kusuka endule kuze fike kubaba mkhulu umqali wendlela naye futhi omunye wabaprofeti ababamba iqhaza elikhulu ekuzobuyiseni isizwe embethwe ile moya lena yemvelo okwakuyini okwakuwomveli kuqala ibona bebehleli kuyena kodwa umoya ke masikhuluma ngomoya kuthi ushembe ngaye ngawuchaza ngathi sikhuluma ngoguqa abadele lo moya nawo uqhamuka le phezulu emkhathini yes ngaze ngawuchaza kakhulu so angifuni ukubuyela entweni esengichazile kodwa ngimnikeza iclue nje ukuthi masikhuluma ngomdali ngokwase Africa sikhuluma ngemvelo yilanga inyanga inature la kuthina iyarepresent imvelo yebo ingakho ubone nasemanazaretheni ufakazi nje balokho nje okulula ke ikhulunywe ngenkosi ilanga uma kuukuthi kwenye inkathi kade kwenzeka imangaliso ubone phezulu amaNazaretha ejabulela ilanga khona ivideo eke ya trenda nje la ejabula khona ejabulela ilanga ngoba kwakumoya wemvelo kodwa ngenxa yokuthi umoya uyaphakama ngomprofeti wena ubona isiqu senyama lana ucabanga ukuthi kukhulunywa ngomzimba no kukhulunywa ngomoya wemvelo ingakho amaNazaretha wabo ejabulela ilanga yabo makhulunywa ngenyanga umoya lejulile kakhulu enzima yemvelo kodwa ekwazi ukuthi iphakame makhulunywa ngonkosi uThingo khulunywa ngoba nomkhubulwane uThingo sikhuluma ngamanzi masikhuluma ngenkosi unyazi lwezulu sikhuluma ngesidalwe ngenkwazi ukusichaza lana bayasazi abantu sikhuluma ngani yini sikhuluma ngayo izinto ezijule kakhulu lesizwe sakithi but angifuni ukuyichaza but kuyangiphoqa ukuthi ngingene kulezi zinto lezi cause abantu abaningi abayiqondastand ukuthi la kuthina sinomdali oyimvelo kodwa ophakama ngemoya yabaprofeti owethu umdali Afrika uyimvelo njengoba sengichazile ukuthi kwakuyi amanzi umoya ilanga imvelo kuthina irepresenta umdali ngicathi ukuthi uphendulekile ngizame konke okusemandleni ngaze ngangena ezintweni ebengafayele ngene kuzona ngoba ngizama ukuthi ngimcacisele ukuthi masikhuluma ngomdali sikhuluma ngemimoya yemvelo eyayicana iyona hayi icacile baba icacile yeah sabonga kakhulu and then okugcina nje umbuzo ulo wenyongo ukuthi indaba possible izitha nenyoka mhlawumbe before ngikudedele nje lapho indaba yenyoka nami ngiyakhumbula ngizwa abantu abadala beyala bethi inyoka ishawa nje ngiyakhumbula nje eyalo umuntu ukuthi kahle inyoka ayishawa kodwa kwangabona abantu abadala kwakuyise sontweni ebandleni labaNazaretha khona nje isele sake saphuma esikanje ukuthi inyoka ungabuyishaye no but ya uba ubebuza la ukuthi pho yindaba sebeyisitha ngoba naseBhayibhelini mengibuka ngokwami kubhaliwe kwathiwa iyokuba isitha sakhe kakhulukazi wesifazane kwenziwa yini pho sebeyisitha nanokuthi mhlawumbe uwenze njani umuhlangana nayo sengiya-add kulo mbuzo nami uwenze njani umuhlangana nayo mhlawumbe ikhona indlela ethile yesintu noma yethina abantu esidila nayo ngayo mekuthiwa nathi ngene endlini bengifisa ukunezelela nje lapho ngiyabonga ngicela ukubuya ke futhi bese ngiveza le yenyoka why inyoka eBhayibhelini ngoba ishaya ngithi yakhiwa yiwona ama-Europeans hayi ukuthi lesa story senzeka ngizonilinganisela nje ukuze nizosibona lesa story ukuthi sakhiwe nanamhlanje asikazi ukuthi iliphi leli aphula leli selespad nendawo okwakhulunywa ngaso abanye bathi iAphula abanye bakhuluma lokho yabo akusanokudidana kukodwa lokho okunye okufanele ungimake kulesa story lesiyana sabo asikwazi ukucashela uNkulunkulu thina eAfrika bathi bona uAdam noEva wacashelwa uNkulunkulu wazi wambuza Adam ukuphi na ngoba engamboni asinayo into kanjalo eAfrika thina sinomdali okubona noma ngabe ukephi oyimvelo owumoya
njengoba sengishilo ukuthi wayiphakama ngabaprofeti, umoya uphakama ngabaprofeti, uyabo, awukwazi ukucashela. So yonke leyo nto kufanele nawe ujuleke, sibuke ngokujula lento. Okay, laba badlalile. So nalomlando wenyoka ke uwomunye womlando abawakha bona. Nyabazi ukuthi hayi iyokushaya isithende inyoka kufanele uyishaye. Thina ngokomlando wala eAfrika sasingayishayi inyoka, yayingashawa inyoka la eAfrika. Futhi yayingabashaya abantu inyoka, umlando loyo abantu abangawazi. Ufakazi balokho nangasekhaya kunendawo la khona kunenyoka enkulu kabi. Ayikaze yaze yashaya umuntu, idlela lento eyidlayo, ayikaze ishaya umuntu. Ngobani asikaze sikaze ukuyishaya. So kahle ithina esiqala ilwane esishaye bese nazo ziyayivikela, ngoba sazi ukuthi inyoka kuleyo ndawo ayishayi umuntu. Siyayisibuke nje noma uhlangana nayo ihambele iye lapha izidlule, kodwa make nazama ukuyishaya nahluleka uyayibona ukuthi ngifana noba. So abelungu ke baqhamuke nestrategy so ukuthi sibe yisitha nemvelo okuyini okuyinto ejulile kuthina. Bafaka le system yokuthi ilwane asishaye okuyichilo ngokwethu kwaseAfrika, zasingashayi nazo futhi ilwane zazisihlonipha. Ngiyoba sengilinganisile ukuthi mhlambe nawe nangakini ikhona indawo eniyazi ukuthi kunenyoka yakhona kodwa ayishaya umuntu, yabo. Kodwa uma ke inyoka nayiqala nayishaya nahluleka ahanjwa kuleyo ndawo, okusho ukuthi inyoka ayimsukeli umuntu, uwena oyisukelayo. So abelungu ke ukwakha le theory yabo nalemlando yabo ukuyiletha la kuthina bebesiqhatha nemvelo, ngoba bebazi ukuthi imvelo iyafana nomani obaba kuthina abazali bethu. So bebesenza isitha nemvelo ngoba bona inyoka abayishayi. Angikono yedwa lo ingazalwa akekho umlungu engambona ishaya inyoka. Yini bangayishaya inyoka kodwa bathi thina shaya inyoka yashaya uAdamu angazi lezi stories zabo bayazazi izokushaya yonke lezi stories zabo. Abayishaya ingane pho bona wayi bengayishaya yini ishawa abantu abamnyama kuphela. Hayi siqufuza inyoka sishaya, hayi siyiqufuza inyoka sadlala umlungu yena akayishayi uyibeka kahle ayinika uthando. So abelungu bebesazi ukuthi singoba ukuze bezosdestroya abasifundisa ama theories into eqhamuka kuyona engakazi bekhona bona bese beyayisondeza kwimvelo bayitha. Ingakho ilwane beyithanda bona abeyishaya ilwane. Ithini esishaya ilwane esingafanele ngabe seyishaya ngoba eAfrika zasingashaywa ilwane. Ilwane la eAfrika izona ezayiletha ama message. Uma ubona zayikwazi ukuhlukaniswa inyoka lehlaza ichaza ukuthi emnyama ichaza ukuthi uma ubona le ichaza ukuthi zonke ilwa inkalankala ichaza ukuthi isithwalambiza sichaza ukuthi kwakungani kwakuthiwa uma ubona ilwane ubona okhokho bakho. Yazi ngabatshena imfihlo mina abantu ukuthi kunabantu ababuyayo ngale emkhathini bezohlala nathi ngesimo seyilwane bembatha imoya yilwane. Bayakwazi abantu lokho ingakho bebona ugogo bejabula. Bekunogogo ejabula isilwane, uyabo. So thina nezilwane siyinto eyodwa, but abelungu kuze besidestroye ubuthina kwakufanele ukuthi bewubulale wonke umlando wethu bese besinikeza izingane kwani khona sizoba isitha nemvelo. Ngoba ngale nkathi sisahlonipha imvelo sisathanda ilwane sasiba namandla sasigena iwisdom eyayinzima kakhulu. So sifike lapho ke ekuthenini inyoka siyisabe yinto esakhelwa yona sibancane safundiswa yona kwathiwa hayi yakushaya izokushaya ekubeni kwangelona iqiniso sayishaya inyoka. Ingakho ke imvelo iyisitha kuthina, yabo. So imvelo ke manje isijikelile iyashaya ingoba saqala sayishaya thina into esasingayenzi eyayiyichilo angani, yabo. Ingakho kubona imvelo isiyisitha kuthina. Okhokho bethu bebekwazi ukucontrol isiphepho. Bebethi mabe ubona umoya uza lapha yana bephume beshaya amakropi bamemeza bani isidalwa engikhulume ngasulizwe beshaya amakropi ngoba lesa sidalwa ethi ulizwe sirepresentwa kakhulu ivibration. Njengoba ngikhuluma ngokushaya isigubhu, mushaya isigubhu la kuthina sirepresenta ubuNkulunkulu. Isigubhu ingakho kukhulunywe kakhulu ngokusina yonke lento isidalwa lesi esibizwa ngokuthiwa ulizwi. Isigubhu yabo ukushaya igubhu kuyinto enkulu la eAfrika. So okhokho bethu babephume bashaya igubhu beshaya amakropi. Beshaya igubhu beshaya amakropi. Isiphepho siza sinzima siye ngokwehla size siphele. So okhokho bethu bebekwazi ukucontrola iweather. Akekho umuntu owayebulawa imvelo ngalezi ikhasi abelungu bengakafiki. Uma ubaba ngibonwa ezophuma ezibeni wayexhumana kwakufike thina sibe abaprofeti bethu bahlukene asinawo kodwa kahle ngizozama ukuyinaba lento khona abantu bezoyibona. Thina sinegaba embili sifike sibe nezithunywa zezwe.
okwakuwabantu namhlanje babizwa ngabaprofeti ithunya zezwe ababembathwa yile moya kaMdala uzoqoqa isizwe bese siba nezithunywa zeigodi bona babenzani babexhumana nalezi idalwa lana uthole ukuthi makuzokwehla intembe esigodini ithi inkosazana akwenziwa ukuthi namanje lento engikhuluma ngayo isenziwa kwezinye indawo insimbi kaNomkhubulwane imoya ibikwazi ukuconnecta nokhokho bethu even noma kuzophuma ubaba ngibonwe emanzini ubekwazi ukuvela koyedwa asho ukuthi ngizophuma yenzani kanje sasingabulawa ama natural disaster namhlanje asiconnectene nalutho siyisizwe sifile ngoba sathatha izinto zokuhamba salahla imvelaphi yethu so ingakho kusibona sikule nkinga esikuyona njengama ngoba sazi lahla thina ngokulahla ubuthina imvelo anganya kodwa sisancike emvelweni sasiqonda lento singakayithuki inyoka sibize ngamademoni isingakayishayilwane sasine wisdom eyinzima sisabuka umdali njengomoya sihlonipha abaprofeti namhlanje umprofeti akaziwa nokuthi uyini yabo ufakazi balokho indlela ubaba mkhulu ahlupheka ngayo emhlabeni yabo ezama ukusiza hayibo impilo inje kanje buyelane endalweni hayi nina naniphila kanje hayibo hambani ngeenyawo ngoba wayi understand imfihlo yethu nemvelo shiyani inwele yabo engikhulume ngazi inwele ngelilanga ngasho ukuthi iyona izona esikwazi ukuxhumana nazo ngemvelo inwele ngokomthetho umuntu eAfrika wengaligundi ikhanda ngaze ngalinganisa ngokuthi uma uhamba endaweni enomoya omubi imvelo yayikwazi ukukuthayimisa ngokuthi kushwaqa inwele ujike ubaleke usuthayinisiwe ngeinwele inyawo thina kwangafanele sifake icathulo bayasikhatha fanele sithinte umhlabathi lo nto ibizwa ngogrounding ushembu yabatshe buyelani kulezi zinto lezi musani nilahlile imvelo ubuyisela abantu kwi-nature nasekuyingcoliseni kukaMdali kwemvelo yabo so bamthuka abantu nabanye abaprofeti akuyena yedwa inqwaba abaprofeti abafike bathukwa lana bezama ukuqoqa isizwe so yini ile concept yabelungu abasinikeze yona ungasiniki iqiniso bokusinika onkulunkulu abaqhamuke eEurope abafana nabo nezitori engakazi sabakhona bezosdestroy lokho kwethu okuyimvelo okurepresent imvelo okusibuyisela kwimvelo nakuMdali ngokweqiniso bese siyakunyanya cabanga ukuthi nginabile ngokuyichaza lento leni bengifuna nje ukuthi ukunaba kancane ngayo hayi icace baba Duma icace ba njengamanje sisalele u10 minutes yeah but ngiyacabanga ukuthi imbuso sekhave yonke ebikade ibuziwe sesikhave yonke njalo so ungaqhubeka nje baba mhlawumbe sibone ukuthi kulo 10 minutes sigoqa kanjani kulo 10 minutes bengithi ngizothatha umbuzo kaBaba wenature uma kuthiwa umuntu nomhlabathi ngesakwazi ukungena labo ngizoyicela ukuthi sifake ibo part 2 ngoba ikhona impendulo bevele ngizongena lapho ngokwama element ethu ngaphakathi ngoba kubalekile ukulazi ingaphakathi lethu ukuthi uma kuthiwa imvelo iphila kuthina ngaphakathi chaza ukuthini nakhona futhi bengikade ngihlomile ngiphethe izinto engizonikhombisa zona sikhulume ngeumqondo uyini sikhulume ngekhanda sikhulume ngamathambo ayini amathambo kuthina sikhulume ngomuntu kodwa ke isikhathi siyaphoxa njengenhlala yenza but uzokwenziwa upart 2 baba ungadini siyokuchazela yonke into uzoyibona umbuzo wakho nje ikhona impendulo yawo sizochaza besivele siuphethe sisongena lapho kodwa ke sekuzoba uhlelo oluzayo so kwazi ukuthi singene lapho nabangakwazanga ukubuza futhi ngicabanga ukuthi isikhathi esisincane nami ngeke ngisakwazi ukuqala lo mlando ukungena kuwona sesingawenza kube part 2 isikhathi sesisincane kakhulu okay no problem hayi siyabonga kakhulu mhlawumbe nje ukhona ofisa ukuphefumula kulamanenjana endlini ofisa ukuphefumula okay yes Mr Ntombela cha kana kwethu kakhulu yonke into echazela okunye bekuyiwohlokela khona nje cha nganga ukuthi ngiyabonga kakhulu sengiyaqonda kahle yonke into futhi okuhle ngakho niyakusho ukuthi eBhayibhelini khona okunye abahluleka ukushintsha becathi sizihamba hambe sikubone kukhona abakhona ukushintsha lento ingikhumbuza inkosi yami lazetha unyazi lweziluke lasho lathi abantu badukiswa ngeBhayibheli futhi ababuyiswe ngale iBhayibheli ngoba zikhona izinto abahluleka kuyishintsha labakhona ikhathi indlela achaze ngayo umfowethu malaphana ayonke into iclean kakhulu ngani kwethu kodwa ke uNkulunkulu abe nani bafowethu ba nawe mfowethu
uyithatha yonke le ngazi lolu lwazi olukhulu kangaka ngoba lolu lwazi olukhulu kangaka uyabona ukuthi akekho uprofessor nalolu lwazi ungabe uyithatha lodwa nje hayi konke mdala baba ucacise kahle lolu hlelo lwenu oluhle kakhulu bafowethu nawe mfoka Makhanya siyabonga kakhulu bafowethu umuntu nje ohlala khona bafowethu kulolu hlelo amen. Amen. Hayi sabonga kakhulu baba. Yeah, mhlawumbe ukhona omunye ofisa ukuphefumula before ngibuyisele kubaba Duma sesivala. Ukhona omunye ofisa ukuphefumula. Kodwa ke mhlawumbe futhi okubaluleke kakhulu angazi noma ikhona indlela. Upart 2. Mhlawumbe okay, okay, yes, the floor is yours, Mam Lindu. Futhi ngicela ukubuza ukuthi ngiyanizwa niyangichazela ngiyadideka kakhulu ngibuye ngathi ngiyacaciseleka kwezinye indawo. Okay, ubungoma buhlangana kanjani? Angazi ukuthi ngizoyibuza ngithini but ake ningicacisela ukuthi ubungoma nomdali nemvelo nami ngibuye ngibe nokudideka lapho bese kuzoba nayi lena enye le yama-element kukhona le angazi ngizothini le i-numerology uma kuthiwa i-element yakho it's fire khona kuhlangana kanjani angazi na ukuthi ngizoyithini kodwa nje ngicela nithi ukungicacisela nje kulama element it's water, it's earth, it's air, water, and then bese kuzoba ile numerology nama element makuthiwa element yakho it's fire bese uyisa ngapha ebungomeni understand khona nginokudideka okukhulu nje okuye kube khona lapho ake ningicacisele ukuthi how evil ubungoma or is it a good thing, where are we leyo lase ngidideka khona kakhulu. Ngiyabonga. Okay, no problem, sabonga kakhulu. Yeah, mhlawumbe kodwa ngizozwa ngayo baba Duma kule yama elements because ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe izongena ku part 2. Ngiyacabanga ukuthi izongena ku part 2 but mhlawumbe kungaba ile yobungoma baba Duma just nje ukuthi wahla nje lapho kule yobungoma ukuthi ngabe uhamba kanjani futhi nanokuthi uhlangana kanjani namanzi nako konke lokho. It's a good thing or a bad thing because siyathola ukuthi vele nathi imvelaphi yethu iyasikhomba emanzini and idalo ezinye zitholakala emanzini ezwele. Mhlawumbe ukuthini ukuphefumula kwakho baba Duma nje lapho ngendaba yobungoma kakhulukazi. Ngiyabonga. Ngiyabonga le yama element ngicela ukuthi sifake kulento lena ku part 2 so ngiyacela ukuthi usisi noma uma ukuthi angazi ukuthi ngizothini abe khona ohlelweni ukuze ezothola umbuzo wakhe naloku futhi bobungoma buhamba ibanga elide kakhulu ngoba uma sizokuchaza kofanele siqale impandeni umngoma bese siyabuhlahla ukuthi kwahamba konakala kanjani ngoba u30% namhlanje ubungoma u70% akubona ubungoma sekuyiyona uma yobumnyama so kufanele siyichazeke nayo asikwazi ukuyichaza kulesikhathi sesincane kake lo 3 minutes osele ngicela uyibhale phansi futhi nayo ngizofike ngibhale sizoyiqala empandeni sinyuke nako ukuthi iyonakalapi iyini iqhamukapi imoya eyangena konakala kanjani so yisho yonke into ayikho into esoyishiya. Okay, no problem. Ngiyacabanga nami ukuthi i-right impela kanjalo ukuze kuphenduleke kahle. Ayikho inkinga baba, ayikho inkinga, i-right impela kanjalo. Ngizoyinotha down. Yeah, ngiyacabanga ukuthi baba mhlawumbe ngabe kusho amazwi okuvala. Ngiyacabanga ukuthi hayi azikho izandla eziphakamile. Bese kuba ukuthi sayivala inkundla. Mhlawumbe amazwi nje okugcina nje baba. Sesivala. Ukuvalelisa ukuthi engathi bangalala kahle bonke abantu bakithi wiloko nje kuphela. Ngiyabonga ukubukela le video ejulile kangaka. Ngiyacela
ulike, usubscribe noma uqale ukuba khona kuleli khasi bese siwuklikha nebheli ukuze uzokwazi ukuthola wonke amavidiyo azolandela. Ngiyacela ukuthi abafisayo ukuba uhlelo leklasi elizayo elizoba ngoMonday, ngizocela ukuthi basebenzise le namba ebhayizayo lapha phezulu esikrinini bekwazi ukubhukha. Ukubhukha kuba u-R35. Iklasi liqala ngo-7 to 9 liba u-2 hours. Uyake ubhukhe and then Monday bese usuthola ilinki. Kulula nje. Uma usuyithintile leya namba leyana uzorejista then bese sewuyabhukha kulo mfowethu obukhuluma naye. Uzobe sewuthola ilinki. Leyo link ungena kuyona nje ku-WhatsApp, sendelwa ilinki ku-WhatsApp, ungena kuyona. Mawusungenile kuleyo link iyona ikuthatha ikufake phakathi kwi-meeting. Kulula nje akona umdandi. Wena ukulokhuza ku-WhatsApp ubhukhe and then bese sewuthola ilink iyona ongena kuyona then bese usuba ingxenye-ke yohlelo. Ngiyabonga.